Hey, ngikhuluma nengane yakwethu. Iyeke ingane yakwethu. Abantu bangibuza ngithi yini ngumsindo ongaphakathi lapha ku-MK. Ey kade ngithuli ngizibile lapha but ngiyabona thi lokho. Nithi angiphawule nami. Nawo kwami ukuphawula because niyathanda ukuzihlukanisa nomnikazi wevision. Sathi siqala ukuthi iMK ibe khona, sathi sondele eduze kwamnikazi wevision because umnikazi wevision unoku-indicator ka left ajikele ka right, mase wena usale mase ubona ngathi ikhona into wrong. Now uma usuke wamlalela uMsholozi, akukho la agxila khona entweni ya 2026. Angazi noma senikenazinikana isikhathi kuwona wonke ama programs eMK a-address upresident, akukho la agxila khona kuma local election, because uma yakhiwe iMK kwisende yomzabalazo weMK yayingekho into yamakhansela nemeya nomasipala nayo yonke lento esinenze naba nomsindo manje, yabo. Into yokugcina leyo kwi-MK Party. Uma uZuma yakhe MK Party yayikhuluma ngokuthatha amandla, buyisa umhlaba, ibuyisa amandla ezandleni zabantu, ibuyisa umnotho. Nanso ke now ama local election angeke ayifeze lo nhloso. Into azoyenza kuphela ukuthi enze ukuthi wena uzogcina sewuzonda lo, ngoba ubona ukuthi ume endleleni yakho yokufinyelela esikhundleni esithize ukuze ukwazi ukuthola isalary. Now ama salaries izinto zokugcina esingakhuluma ngazo lezo. Salary engaficwa naye salary yini? Nixaba nize nixabane, nibange, nibanga ama position enibona ukuthi azonibeka ezikhundleni lenzokwazi khona ukuba amakhansela nemeya, nani nani nani. Uma engathi nje uPresident Jacob Zuma swa contest ama local election, nizothini? Uma umlalele kahle uPresident Jacob Zuma eMoses Mabhida, akakhuluma ngo2026, ukhulume ngo2029, because inhloso 2/3 ukuze sibuyisele lezi zinto and then sesingaqala ke sibone sizibanga kanjani. Nizoze nidubulane, nidubulanele into ezingekho. Uma engathi nje swa contest ama local election until kuze kufike le ama election alandelayo, sibone siyayithola ni 2/3 ekuyiyona ezosinika into eyayihlosa ukuzoyilanda iMK, nizothini njengoba senidwengulene kanje, nathukana na yonke lento, senizaze manje nikhombane ngezibhamu, nibanga into enganamsebenzi? Phumani entweni. Uma kade uphanda nge-tuck shop, hambe e-tuck shop yakho, qhubeka umkhonto wesizwe. Musani ukuyeka izinto zenu ngoba nakho senibona ithuba lokuzothola amasalary, ngoba uma sowuzibonile uyikhansela noma sowuzibonile uyimeya, uzoloku uzonda abantu angazi ukuthi bame endleleni yakho yokufinyelela lapho, kanti vele kwangayona ngisho inhloso yomzabalazo ukunika nina. Ukube nina nanifuna amasalary, kwakufuna nihambe noxolisa kubelungu, nisho ukuthi sorry niboba, siyaxolisa, sacela sinike umsebenzi. iDA nam Stellenbosch bazonenzela lokho. Thina sidinga umsebenzi, asidinga amasalary. Sifuna kubuye ilizwe, kubuye umnotho, kubuye sihlale etafuleni elidecidayo nelithatha izinqumo, ukuze nathi sibe present la ekuthathwa khona izinqumo ezidetermine cost of living. So angeke usize ukujaha amasalary kube kunabantu abadetermine ama cost okuphila kwethu ayenza ukuthi kwalowo salary ingaficwa elandelayo, yabo. Phumani ekubangeni izinto mase nihluleke ukulandela umnini wevision. Ikona ngakhetha ukube lento engiyiyona because ngifuna ukuhlala ngime eqinisweni. Iqiniso lithi MK yayingadalelwe lento eniyibangayo njengamanje. Nibanga into enganamsebenzi, nibanga ukuthi uba uzofinyelela kuqala ku100 rand, 100 rand onganamsebenzi. Into esiyifunayo 2029 okuyiyona ozosinika u2/3 wokuqala ke sizoba ngalento esifuna ukuzibanga manje. Phuma nje kulonto. Ikona kuphawula kwami ke lokho. Ekade nithi ngithule, ngithule because ngiyazi ukuthi uma ngiphawula ngizoba unpopular because abantu bayalisaba iqiniso, but iqiniso lithi angikaze ngimuze uMsholozi esinika ukuthi sicela abandla nigqugquzelane niwina ama local election, because uyak understand ama local election awanayo noma wayifeza inhloso yeMK, ngoba inhloso yeMK ukuthatha over amandla ukuze sihlale etafuleni ekuyilona elizodetermine ifuture yabantu ba South Africa. Hayi lento yokuzobanga ukuthi uba uzobe ikhansela nemeya kusasa, asinamsebenzi nalonto thina. Noma ngathi ubaba uMsholozi nje asiwa contest ama local election, ngeke ngibe nankinga mina, ngoba ngiqonda a bigger picture yomzabalazo weMK, hayi le yokusukela ukuthi sifuna ukuzoba izikhulu sekuzohamba ngemoto ezino blue light. Phumani lapho.